Two. Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. And one, two. One, two. Jesus. Jesus. One, two. Hallelujah. Angithathele ithuba ke bancane benkosi ngibingelele egameni likaJesu. Cela ungiphana lethawula la nkosana ngikhohlwa. Ngibingelela bathandwa benkosi egameni likaJesu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ke bazalwane. Yasenzela umusa ukuba siphile nanamuhla silomusa wakhe uyona phethi mic namhlanje. Jesus. Amen. Nkosi yami ke siyabonga kakhulu nakumphathi ohlelo. Amen. Nkosi yami siyabona mama uNdaba. Inkosi yakusebenzisa ngendlela yayo. Siyamdumisa ke kakhulu Jesu ngomsa wakhe. Amen. Inkosi phela inabantu bayo nje. uNkulunkulu akasweli ukusebenzisa umuntu ngoba unabantu bakhe abaningi. Sebenzisa noma ngangibani. Amen. Nje sesizoshumala kuyashunyela kade ke mina ngidlile bazalwane ngizuthi ngoba nami ngiyadinga ukuthi ke ngengidle ekhambeni likaJesu. Amen. Bazalwane ngijabule nje nasegroupini uma kushunyelwa nje nami ngilalele ngizuthi hayi yashunyela. Yona. Weyona egameni likaJesu. Uthi amen lapha emayikini uzwa kahle. Amen. Bathandwa benkosi. Siyambonga uNkulunkulu ngibingelele ke nonkosikazi ke egameni likaJesu uhlakathe ngihlale ngimkhohlwa. Ngibingelele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelele ke Nkosi yami ke nomholi webandla okumoya ongcwele. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngaphandle kwakhe asikwazi kwenza lutho bazalwane. Kuhle ukuthi sihole uyena ayingeke mphuceni bazalwane. Ivaleni switch off press ivaleni lezi switch off. Ayingathi umnandi uzokumnandi bekhona ebekeni ayikho. Chofe nje ungayiyeki mama ufuna ube switch off ichofe yozithi off. Ngizeni ke athi mic yakho. Tathi mic yakho baba. Jesus. Thatha phela izoshawa amen Nkosi yami egameni likaJesu. Hayi ke ushile mic ayibuye la kumina ke onke ahlale la kumina uma ungasayifuni. Jesus. Izibazana sizolibheka awungibingelele nonke bancane egameni likaJesu vele kube kuningi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu sibingelele ke nendlovukazi lapha emuva uthi khona ndlovukazi bathi intombi enkulu mina ngophe le ndlovukazi egameni likaJesu intombi enkulu indlovukazi. Siyambonga uJesu. Yazi kunenge ngofundayo bazalwane kumzala nomzalwane. Amen. Kunenge ngofundayo futhi lokhu mamndaba akhulumayo mamndaba efika la wayenganje bazalwane. Wayenganje wanje manje nje hayi ungomunye umuntu nami uyangijikela. Siyabonga kodwa uNkulunkulu bazalwane ngoba kuhle ukuthi sikhule uma singabantwana bakaNkulunkulu. Yabona ngempela ukusebenza bazalwane kuyamkhulisa umuntu. Amen. Ukusebenza nje nokuthi umuntu akhuthale kusebenzeni
kuyamsiza umuntu bazana, kuyamkhulisa. Yabona nje uma umuntu engasebenzi ebandleni, uMasathane uyathanda ukumsebenzisa. Ngoba wonke umuntu udalwe ukusebenza bazalwane. Uma umuntu engasasebenzi nje ayike uSathane uyakwazi ukumsebenzisa. Manje kufanele sikulwele nje uma singabazalwane ukuthi endlini kaNkulunkulu nje kube khona izinto esizenzayo nje. Sizenzayo nje angithi iphilile. Nawe nje one day uzoza la egameni lika Jesu. Amen. Ngoba yonke into iyenzeka phambi kwakho nawe uyabona mfethu. Uzobe seke nawe kuyeza elina sinje sicela simathe lohlelo. Sifuni ke bese sizwe ukuthi nje mina ngikwazi. Amen. Uyabona. Amen. Siyabonga na kumama Ana Nkosi yami ekhona phakathi. Yabona mama Ana wena. Hayi yazi ngikuthandela ini. Hayi abi mic ibamba kamnandi yo. MC wami ngayo uyayikhohlwa. Safanele siqabaneze imic ke manje naye. Awona mama wena nakazi umama osisana. Hayi ibamba kamnandi bamsaka mama Joyce. Nami. Umama uNdaba uyibamba ngaso. Dlala kanje ngibemkahle namhlanje. Yabona ibala, awungizwa ukuthi mangibambe kanje ekhuluma kanjani mamndaba. Yazi ngisazwakala le mikhe. Sezwa. Nje ngithamba ngazi noma isandla sakhe siyamsinda ima isibambe kanje. Vele ibambe kanje. Yazenyeza. Kuhle komfundisi uMahlanga wehamba so. Ngizathi ngiyazama lapha ngiyamnyusa. Yesu ukuthi sekhala lana seqala ukuthuniniza la kusho ukuthi seyivuleke phezulu kakhulu imic. Amen. Hayi mama uNdaba sizazohamba soshubayela bazalwane fanele sifundisane kwathi imic. Imic sibamba so. Amen. Ibheke kuwena ingabi so. Amen. Egameni lika Jesu. Hayi mama Ana mabele kamnandi emshelini izandla bathi egameni lika Jesu. Shiyobona da. Amen. Ayike. Hey, akhathazeka ngibuka umama Mamzama sikopen air bazalwane. Yo yes we can take power for la mic kaswaka. Uyakhuluma mic isekthi bazalwane. Mic asifunde bazalwane ukuthi nje sibeka kanje. Amen. Ibhekane nomlomo egameni lika Jesu ngiyathemba no MC wami sozoyeka ke lokwenza ngamabomu. Amen. Siyabonga ke nakumama Joyce khona phakathi kwethu siyezwa mama uthi hayi kona ke so right egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha siyavivinywa bazana ngazo zonke indlela. USathana akasiyeki ufuna nje ukusigwesha njalo iBhayibheli lithi uSathana uyabhodla njengebhubesi efuna angamgwenya athi iBhayibheli asimelane naye ke siqinile ekukholweni. Amen. Ngoba ke impela iqiniso bazana siye kuvivinywa kodwa into ebalekile ukuthi ke thina simelane naye siqinile ekukholweni. Sigijimeni sibhekene amaBhayibheli ethu ngicabanga uzobamfishane egameni lika Jesu. Ngondlekile kunabazali uma ngizwa nikhuluma la ngaphambili ngondleke kakhulu. Nje sekuthi ke nje sishumayele ke phela ke ngoba phela ke abantu bathi hawu singaphuma singalifundanga izwi angashunyayelwanga hayi ngeke. Yazi kwesikhathi bazali kuyokwenza nje singayi nje ezwi sikhulume nje ngoba sikhuluma nje. Kuyokwenzeka nje ngoba phela nako lokho bekhuluya phambili waze bekhuluya izwi. Bekhuluya izwi kodwa ke phela ngenxa ukuthi ke thina abantu ke Nkosi ingqondo yethu bese yakhe ukuthi kufanele egcineni kodwa ke uvulwe izwi ushonyayelo noma sekukhulunywa kangakanani kodwa ke kufanele ushonyayelo egameni lika Jesu. Incwadi kwabaseKolose chapter 3. Konje macele uJesu wayebethelwe nabantu abangakhe esiphambanweni.
Jesu kodwa wenze njani nje ngiyambuza athi macela ngazi ngempela Nkosi wayebethelwe nabantu abangakho Jesu esiphambanweni angidlali lentsuku kodwa ngihleke ngimthomi wandile uJesu wayebethelwe nabantu abangakho esiphambanweni ngezwa iseveni beba ngakhi uqabana bebe seveni ungizwa iseveni hey Jesus phindile uJesu wakhuluma amazwi amangakho esiphambanweni thanda msukumisini nazwenzana lamazwi nje ahlale bathi bawafunda ephasika bathi wakhuluma uJesu bathi mangaki ayamathathu lamazwi mama ana ngegazi laSomali uJesu wayebethele nabantu abangakho esiphambanweni angidlali nje ngenzwe ngashwele egameni likaJesu yabona kodwa abashana ngibashele nazo kodwa lokho kushela abantwana kuyangihlukumeza ngoba ngiyazi ukuthi impela ngizoyithola ngeke bazalihlule izinto yabona hayi bazali zilula yeza nawo mama Ndaba maana safuna mama ana ngizwe zami ukuthi uJesu wayebethele nabantu abangakhi ngegazi laSomali wayebethele abantu abayithu mawucabanga ngathi bebayithu omunye wayengakuphi uma bayithu okay bebeyithu okay ngiyakuvumela okay bebeyithu yena uJesu wayekuphi ke phakathi kwalabantu abayithu wayephakathi hayi msheleni izandla noma engazethembi kameni likaJesu hey ngeke Jesu msindisi hlabelela ngawe hayi angiyababo nje namamjesi nawe wena ngiyababo zothola nami lilanga sakala lezelula ngala labe ngibabona ngifuna ukwazi impela bayifunda iBhayibheli kameni likaJesu ayisangibonile ukuthi phindile sengiqalile ngathi cross ngiyabuya ngalelo lizayo uzwile ke phindile wayebethela abantu abangaki ababili konje lezelele sizathini esinye sathi labantu ababili ozamacele thank you Jesus labantu bathini kanje bethelwe nabo uJesu bathini ngathi khona umunye owazi nje uJesu wathi namhlanje ngizoba nawe angazi kodwa wayethini kwakwenze njani wathi umuntu ukuze uJesu athi uzoba naye eparadise lezelele sizoyithuza akhuluma phela kanti zinoJesu esiphambanweni kwaqala wakhuluma esinye kwagcina leso Jesu athi uzoba nase eparadise wathini ke lo abona ke abahlangana bathi khompa mina Mama Joyce ke iselesi soqala esakhuluma noJesu sathi iselesi soqala baba esakhuluma sathi uma ungindodana kaNkulunkulu sisindise bese uyasindisa nathi Mama uNdaba ke lesisibili sathi Jesu ndodana mana saka lesilelesi lesaka sakhuluma nalesi sasa sesiyabuya ke sesikhuluma noJesu mana mamndaba mamondaba leselelesi sesibili mamondaba saqala sakhuluma nalesi esasikhuluma kabi kuJesu
Sasemva kwalapho kwasesikhuluma amazwi kuJesu ukuze athi uJesu ke ngizoba nawe. Ufuna lamazwi asho uJesu. Ngifuna leselesi lesibili lesakusho lesesinye selelesi sase sesibuya sesikhuluma kuJesu. Angisasathi kodwa ngazosathi kuJesu Christ. Osathi kuJesu siyekele. Xa sofikile embusweni wakho. Namuhla qala nje Jesu namuhla izoba nawe eparadise. Ikaba. Amen. Sathi mama Jesu selelesi. Selelesi sesibili sathi thina sobabini sikule ndawo ngoba sonile. Hayo ngiyifuna. Ngoba sonile. Ngenxa yamacala lona akanacala. Wasiyaqhama sozokhuluma namazwi. Yakuthi inkosi Jesu uzongikhumbule masofikile embusweni wakho. Hayi siyabonga mama Joyce izandla. Egameni lika Jesu. Mama ndaba beyazi kodwa beseyikhohliwe. Amen. Ngiyakhumbula manje. Ngiyabona ukuthi seyavuka manje. Seyavuka. Yeah, igameni lika Jesu. Akufanele sifuzane nje bazalwane. Siyasifuzana ukuyasisiza yabo nje. Ngeke uphinde umuntu okhuluma namhlanje zonke izinto ezikhuluma ngeke uphinde uyikhohle. Zophinde ngibuze ke wephilile. Zonke lezi zinto ezikhuluma abazalwane ningayikhohle. Amen. Amazwi Jesu awakhuluma mama isho mama Ndaba ayimangathi konje? Ayisikhombisa philile nabo washo. Uyazi naphila ngazi kodwa ukuthi inetwork ngisho ngeke uhlale ungazi ukuthi amazwi kaJesu akuthiwa ayakhulunywa ngephasi kuthiwa amazwi ayisikhombisa awukwazi lo nje edeni liyakwazi. Liyangephasi ukuthi nje kuyokhulunywa amazwi asikhombisa loqala baba bathethelele. Elokugcina baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Amen. Amen. Okay. Lesibili. Lesithathu. Oh yeah, lesithathu. Ndodana bheka unyoko. Lesithathu. Angikwazi kwalandana sibona nyalo qaheleli. Baba bathethelelo baba kwazi abakwenzayo. Lesibili leli besifunda ngalo. Lesithathu leli. Siyabonga Mama Joyce. Now Mama Joyce, Mama Joyce wafunda kahle namazwi. Wayawazi. Yabona ke siyambambelela Mama Joyce usayenze lento ebhasi. Jesus. Ayike siyabonga mama. Hayi angasitshela ngiyabona safuna ukuqhubeka. Jesus. Kodwa umama uzama lo ukuthi angasayi khona. Hayi ngeke lento yakhe ukuthandazela hayike. Amen. Hayibo angisamazi mina manje. Hayi lapho uyawubelile kulona sike sambona. Hayi asikazi. Hayi qala sethi siyamasanje azawasebenza angisazi bephinde kwenzakalani 2026. Sebenzi baba yasibekuya hambe wayofika beshonele. Bonke. Hayike sithembe sombona leli lizayo sathana ngenza isiphethe phinde singambonile Jesus. Hayike asibheke amabhayibheli bese ishilo ngithi incwadi philile boso izwela ngithi chapter hayike nguye ubevesi bengakusho hayi ngihamba nani lenzo kangidlali dad Jesu uyabuya dlali nje dlali ake siyeni ke bazalwane kwabasekolose chapter 3 sizoqala nje kuye no verse 1. Ingxole bazana ngikhona ukuposta ku TikTok anginasikhathi Jesu umsindisi yo anginasikhathi bazalwane ngixolele kakhulu nje manje kwesikhathi kufuna ngimuvele ku laptop nginciphise nxa ispace akho ifuna ngimsebenzi
khona ngiyathela mhlawumbe namhlanje zawulungisa okunye kokuthile zawubona khona intshumayela ngamJoyce ayishumayela ezohamba la kwakugqibela sidle inyama soni lapha ku laptop ngazi lokuyilungisa amen ngizozama kodwa abazalwane ningangishayi ninganqomi egameni likaJesu Amen. ngicela ke Nkosi yami ngazi mamJesu khona ngifundela namhlanje okay siyabonga KwabaseKolose chapter 3 ukunaka okwaphezulu verse 1 ngakho uma navuswa kanye noKristu funani okwaphezulu lapho ekhona uKristu ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. manale mama Joyce angithi ugcine number 3 lapha Chapter 3 baba verse 1. Okay. Verse 2 nakani okwaphezulu ninganaki okwasemhlabeni. Verse 3 ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihliwe noKristu kuNkulunkulu. 4 nxa ebonakaliswa uKristu ongukuphila kwethu khona ke nani niyakubonakaliswa kanye naye ekukhazimuleni. Verse 5 ngakho ke bulalani amalungu enu asemhlabeni ubufebe nokungcola nokuheheka nokukhanuka nesangabe nesangabe okungukukhonza izithombe. Verse 6 okuza ngako ulaka lukaNkulunkulu. 7 ekade nihamba kukho nani lapho nisahlezi kukho kepha kalokhu nani manilahle konke lokho ulaka nokuthukuthela nobubi nokuhlambalaza nokukhuluma amahlazo aphuma emlonyeni wenu. Ningaqambelani amanga lokhu nikhumule umuntu omdala kanye nezenzo zakhe. Aloqale phansi lelo mama. Ningaqambelani amanga lokhu nikhumule umuntu omdala kanye nezenzo zakhe. Nebathe omusha owenziwa musha abe nokwazi ngokomfanekiso walowo owamdalayo. Verse 11 lapho kungekho mGrike namJuda ukusoka nokungasoki owezizwe noma umskithe isigqila noma okhululekileyo kepha uKristu uyikho konke ukubo bonke. Hallelujah. Yesu Kristu waseNazaretha abasifazane uNkulunkulu wethu ophakemeyo siyathoba uNkulunkulu wethu ngegama likaJesu Baba siyabiza izwi lakho linamandla liyaphilisa usho njalo uNkulunkulu wethu wathi inkembe siyanhlangothi zombili wathi akubuyi ngawenzanga umsebenzi. uNkulunkulu wethu ukhuluma-ke pheweceki yakho thulula umoya wakho uNkulunkulu wethu thulula umlilo egameni likaJesu Baba sikulalele uNkulunkulu wethu ongcwele siyabonga uNkulunkulu wethu uthemba sithoba sidehlisa siba abantwana uNkulunkulu wethu wena uNkulunkulu thina masisinikela ngakho konke kwethu singanciki kokwethu uqonda siyathoba-ke uNkulunkulu wethu ongcwele
uvele phakama njalo uNkulunkulu wethu yehlisa umlilo phezu yakho ngegama nangegazi likaJesu Kristu wethu. Haleluya. Amen. Siyabonga. Mama Ndaba egameni likaJesu umthandazo. Lana iBhayibheli lithi ke ukunaka okwaphezulu. Kusho ukuthi kukhona okunaka okwaphezulu nokwaphansi. Amen. Amen. Kodwa ke iBhayibheli lana ke lisiyala ngokuthi ke sinake thina njengabantwana bakaNkulunkulu sinake okwaphezulu. Amen. Kukhona okwaphansi, kukhona nokwaphezulu. Amen. Amen. Njengabantu abakholwa ngabaphansi nathi sikholwa ngabaphezulu. Amen. Manje ke thina ke konke kwethu okwaphezulu akusi okwaphansi. Abantu ke bomhlaba banaka okwaphansi ingakho bakhothamela nabantu abaphansi. Ngoba abantu bomhlaba. Kodwa iBhayibheli ke lalithi ukunaka okwaphezulu. Hallelujah. Verse 1 ke Mama Joyce. Ngakho uma navuswa kanye noKristu funani okwaphezulu lapho ekhona uKristu ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Uyalizwa iBhayibheli lithi ngakho uma navuswa kanye noKristu funani okwaphezulu. Hallelujah. Lapho ekhona. Oh yes. Kusho ukuthi sifuna lezi zinto lapho yena ekhona khona. uJesu wethu siyazi ukuthi wathi uma esevukile ethuneni wakhuphukela ezulwini. Noma abantu bangathi ke izulu njanjanyana kodwa siyazi izulu liphezulu bazalwane ngoba uJesu wathi uma evuka ethuneni esekhulumile nabafundi bakhe wasuke lithi iBhayibheli bambona ekhuphuka Jesus eyaphezulu. Ngithi iBhayibheli masifune ngezinto zaphezulu lapho yena ehlezi khona ngakwesokunene. Haleluya. SikaNkulunkulu. Yabo uJesu uhleli ngakwesokunene sikaNkulunkulu kwesika right. Amagunya onke akuye. Hallelujah. uJesu. Amen. Masifune lo kwaphezulu. Lapho yena uKristu ekhona khona. Ziningi izinto ezikhona emhlabeni kodwa iBhayibheli liyala lithi masingazinaki. Masinake okwaphezulu. Kuyenzeka ke nale nyama yethu ngenxa ukuthi iphile emhlabeni ithande izinto zana kodwa iBhayibheli hayi asingazifunde sezana. Asifune lezi zinto zaphezulu ngoba egcineni kwako konke vele siyakhona uma sendlula la emhlabeni. Uma singazifune izinto zaphezulu asikhohle ukuthi sombona uNkulunkulu. Sifanele ukufuna izinto zaphezulu. Hliziyo yethu ayincane izinto zaphezulu. Lapho yena ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Oh yes. Singanaki lo kwasemhlabeni. Uverse 2 lo mama funda Nkosi yami egameni likaJesu. Nakani okwaphezulu ninganaki okusemhlabeni. Jesus. Nakani okwaphezulu ninganaki okusemhlabeni. Yes kwesisikhathi okusemhlabeni sibone kungathi kumnandi kuhle. Yes kuhle vele enyameni yethu. Kodwa iBhayibheli liyala ninganaki okwasemhlabeni. Oh yes. Nakana okwaphezulu. Nokwasemhlabeni ningakunaki. Noma ngabe kuhle kangakanani kodwa ningakunaki. Kodwa uma navuswa kanye noKristu. Alikhulume nawo umuntu kodwa umuntu owavuswa kanye noKristu. Amen. Ngoba indaba bazali iqala kuJesu. Qala kuJesu. Amen. iBhayibheli alikwazi ukuthi nako kwaphezulu ube ungakholwa. Kodwa likhuluma nabantu abakholwayo uma navuswa noKristu nakana kwaphezulu funana kwaphezulu. Ningakunaka okusemhlabeni. Oh yes. Why iBhayibheli lithi singakunaka okusemhlabeni? Inkinga okusemhlabeni inkanuko yenyama usho njalo uJohn. Incwadi kaJohn ngapha ngicabanga uJohn chapter 15.
oqala ngapha ngako Sambulo. Akuzinto ezikhona emhlabeni inkanuko yenyama, inkanuko yamehlo, inkanuko yokuzigabisa lokuzigukumeza. Ngaloku kuphila athi konke lokho akuveli kubaba osezulwini kodwa kuvela ezweni. Hallelujah. Esathi izwe kanye nenkanuko yabo kuyendlula. Mama Joyce ngicela sifundele siyabuya encwadini lethu asikadluli bazalwane. Kodwa liyavuka nje. Liyavuka nje John chapter 2 oqala chapter 2 verse 15. Isixwayiso sokungathandi izwe. Lezi zinto ethi iBhayibheli singanaki okwasemhlabeni noma okwasezweni. Isixwayiso ke lesi sokungalithandi izwe. Njengabantu bakaNkulunkulu sifanele ukuba singalithandi izwe. Isixwayiso ukuthi siyaxwayiswa njengabantwana bakaNkulunkulu. Yebo mama. Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Ningalithandi izwe nezinto ezisezweni. Yebo. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukayise alukho kuye. Uma umuntu ethanda izwe izinto zakuleli lizwe, uthando likaNkulunkulu loyo muntu alukho kuye. Amen. Hallelujah. 16. Ngokuba konke okusezweni, inkanuko yenyama, nenkanuko yamehlo, nokuzigabisa, ngalokhu kuphila akuveli kuyise kodwa kuvela ezweni. Uyabona ukuthi lezi zinto zonke lezi iBhayibheli lizibala ukuthi ngokuba konke okusezweni inkanuko yenyama number 1. Uyabona nje ukuthi into esezweni vele inkanuko yenyama iyona into ebhubhisa abantu bomhlaba abaphila emhlabeni inkanuko yenyama. Amen. Ubona umhlaba unje abazalwane ingenxa yenkanuko yenyama ngoba inyama ihalela zonke izingane nezinto ezihalela ziphambene nentando kaNkulunkulu. Konke kusezweni inkanuko yenyama nenkanuko yamehlo ufuna ukubukwa. Hallelujah. Umuntu mayenza into wenzela ukubukwa. Abantu benzela mhlawumbe umuntu waze ababashayisana ngoba inkanuko esezweni yiyo le. Amen. Hallelujah. Kanuko yenyama. Kubuhlungu kule mihla ngoba nisha abantu baqhokela ukubukwa. Baqhokela ukuthokozisa lenyama ujabulisa inyama yabo. Kodwa inkinga lithi iBhayibheli ke inkanuko yenyama nenkanuko yamehlo nokuzigabisa abantu bayazazi bayazikhukumeza bayazigabisa ngaloko kuphila. iBhayibheli akuveli kuyise kodwa kuvela ezweni. Bonke lokuthi abantu bengafuni ukwembatha benza yonke into abayithanda ngomzimba wabo akuveli uNkulunkulu. Kodwa yonke lento abayenzayo abantu ivela ezweni. Inkanuko yenyama izinto ezithandwa yizwe. iBhayibheli yasixwayisa ukuthi thina njengabantwana bakaNkulunkulu singalithandi izwe kanye nenkanuko zalo. Wonke umuntu othanda lezi zinto uthando lukaYesu alukho kuye. Vala mama verse 17. Izwe liyedlula kanye nenkanuko yalo. Kepha owenza intando kaNkulunkulu uhlala kuze bephakade. Inkinga ke lezi zinto abantu abayithandayo ziyandlula. Izwe liyandlula kanye nenkanuko yalo. Konke lokhu kuyandlula. Abanye bebekuthanda namhlanje bakushiyile. Ngoba zonke izinto ziyadlula bazalwane. Izwe liyadlula kanye nenkanuko yalo. Kepha umuntu owenza intando kaNkulunkulu uhlala kuze kube phakade. iBhayibheli isixwayisa ukuthi
singalithandi ke izwe noma masifune izinto zaphezulu singazifundi ezasemhlabeni ngoba lezi zinto zasemhlabeni yilezi khani kwenyama kani kwamehlo nokuzigabisa Bible konke akuveli ke kodwa kubaba osezulu noma kuyise kodwa kuvela ezweni kusho into mayivela kuezweni ivela kuSathane ngoba nguyena phela olawula izwe uSathane kusho zonke lezi zinto abantu abayithandana abayifuna ukuzenza zivela kuSathane lana ke sifunda khona ukuthi iBhayibheli yasifunela okwaphezulu singakunaki singafuni lokhu okwasemhlabeni Hallelujah. manje lento beyikhulunywa umama uNdaba la uthi impela bazasifanele ukuba sizidele uma singabantwana bakaNkulunkulu sifanele ukuba sizidele sifuna izinto zaphezulu Yesu kuyabiza ngosisikhathi ngoba ngosisikhathi kubiza enyameni yethu ezinye izinto siyakhishwa kuzona siyithanda one yo yazi ngiyayithanda lento Nkosi khona izulu lakho ngiyalithanda kodwa nalento ngiyayithanda Nkosi manje kufanele uyiye ngoba manje uNkulunkulu akayifuni uNkulunkulu akayithandi manje babethi asiyeke lezi zinto zasemhlabeni asifuni izinto zaphezulu ngoba lezi zaphezulu zinokuphila lezi zasemhlabeni zinokufa kwaphakade kodwa zaphezulu zinokuphila kwaphakade Hallelujah. sixwayiswa kahle sincengwa kahle ngoba kunokuphila kwaphakade akunako ukubhubha Amen. Hallelujah. kunesithembiso manje ukuthi uma nje sifune lokwaphezulu sakuyeka lokwasemhlabeni saphila ungathi asiphili la emhlabeni sibe siphila khona siphile emhlabeni kodwa kungathi siphile ezulwini kunokuphila kwaphakade uma sesingabantwana bakaNkulunkulu inhliziyo yethu bazana ayiphume ezintweni zabantu abangakholwa ayiphume inhliziyo yethu ayiphume kunamatheleni lezo zinto ngoba once sakholwa bazana siyahlukana siyahlukana lezinto ingakho Jesu ukhuluma nje amazwi onke othanda ukuzemva kwami phakathi isiphambano sakhe angilandele azidele uyabona lento ukuzidela iyabiza bazali ngoba uzidela wena uqobo wena uyidele lempilo yakho oyithandayo ulandele impilo ethandwa uye lento ethandwa wena ungasayiphila hawo bazali ungasayiphileli wena uphilele yena usho njalo uPaul Paul athi asemine ngiphila kodwa uKristu ophila phakathi kimi athi konke angikuthanda usho njalo unkosikazi ngicabanga besho la athi konke angikuthanda ngawo ushaya indiva ngenxa yokukhulu bokumazi Inkosi yami uKristu uyabona uthi zonke lezi zinto zasemhlabeni wayibona ukuthi konke lokho semhlabeni kuyize kodwa manje mangibabhelo ngibambe okukhulu ngaphezulu konke lokho engibona kungathi kubalekile amen ngoba uba noJesu bazalwane sinede enkulu iBhayibheli sinencebo lencebo sinayo iseyitshenze ebumba ingaphakathi kithi basi noJesu amen sinoJesu verse 3 andimbalekela ngokuba nafa ukuphila verse 3 ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihliwe noKristu kuNkulunkulu nansi ke la seveza khona iBhayibheli ngokuba nafa uyabona ukuthi ke ufanele bomzane ufe amen ufe ngokuba nafa uma ungakafune inkinga uba inkinga uma umzalwane ungakafi Hallelujah. uma ungakafi kukhona nalento yokuthi mina ungakafi ke uma umzalwane njalo Inkosi yami hayi khona ngiyakholwa ukukholwa kodwa nje hayi ngeke mina angenziwa so ungakafi uma nafa ngokuba njalo ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihliwe noKristu yabona ukuphila kwethu asayiphile thina kuKristu
thina sesafa thina nokuthina bethu sebafa nokuphila kwethu kufihliwe kanye naye lehlalweni sakhe yahleli kusona sikaNkulunkulu ngakwesokunene sikaNkulunkulu kuphila kwethu kukuye nokuphila kwethu asayiphile thina kodwa sesiphilela yena abazalwane ngokuba nafa kuphila kwenu kufihliwe noKristu uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Namhlabeni uhambe idumbe zafa. Sesafa khona umunye umfundisi waseSwatini waze wahlawuliswa wakhishwa nasemsakatweni ukuthi ubiza abazalwane ngemikhobo. Emkhobo. Ukuthi bafa usowafa umuntu ofile kuthiwa yena umkhobo ngeSwati umkhobo. Ayibabiza ngeSwati ukuthi sephila ibhokwe la emhlabeni noma siphile emhlabeni kodwa safa ingakho kungafanele senze izinto zala emhlabeni ingakho abantu badideka bomhlaba ukuthi wena waphila kanjani uphila ngomhlaba wena uphile kanje inkinga sesafa. Hallelujah. Lokuphila sekuphilayo sikuphilela uKristu. Hallelujah. Ufihli ukuphila kwethu noKristu uNkulunkulu. Verse 4 man. Nxa ebonakaliswa uKristu ongukuphila kwethu khona ke nani niyakubonakaliswa kanye naye ekukhazimuleni. Amen. Uyabona ke iBhayibheli lithi ke nxa ebonakaliswa uKristu ongukuphila kwethu ngoba vele lo Kristu yini bazalwane ungukuphila kwethu. Asinayo impilo singenaye. Ukuphila kwethu kubuye. Jesus. Ingakho umuntu uma engenaye ufile bazalwane. Kodwa ke thina ukuphila kwethu siphila ngenxa ukuthi uKristu uyena ongukuphila kwethu. Xa ebonakaliswa uKristu ongukuphila kwethu khona ke nani niyakubonakaliswa kanye naye enkazimulweni. Uma ke lo Jesu ebonakaliswa lo ongukuphila kwethu iBhayibheli nathi siyakubonakaliswa kanye naye. Niyakubonakaliswa kanye naye enkazimulweni. Ekukhazimuleni. Hayi ekukhazimuleni. Uma evela nathi siyobona. Uyabona lapho iBhayibheli selikhuluma lapho uJesu esebuya ezohlutha ibandla. Amen. Siyobonakaliswa sesikanye naye. Amen. Hallelujah. Jesus. Ngoba lo Kristu ungukuphila kwethu. Uma ke yena ebonakaliswa esevela siyoba naye. Jesus. Amen. Ekukhazimuleni kwakhe. Jesus. Amen. Verse 5 man. Ngakho ke bulalani amalungu enu asemhlabeni. Ubufebe nokungcola nokuheka nokukhanuka nesangabe okungukukhonza izithombe. Uyabona ukuthi uma singabantwana bakaNkulunkulu sisafa kanye naye zikhona izinto efanele sizibulale ngoba phela thina abazane sesafa. Nalezi izinto ke iBhayibheli lizibalayo lana ke kufanele uma usongumzalwane zife. Hallelujah. Awukwazi ukuthi wafa kanye noKristu kodwa lezi zinto ziyaphila kuwe. Hallelujah. Ngakho ke bulalani amalunga enu asemhlabeni. Bulalani amalunga enu asemhlabeni. Kusho lento ethandwa inyama ayife. Hallelujah. Ngoba zonke izinto ezithandwa inyama ziphambene nezwi kaNkulunkulu. Phambene nentando kaNkulunkulu. Bulalani amalunga enu asemhlabeni. Hallelujah. Ubufebe number 1, number 2 nokungcola, number 3 nokuhuheka, number 4 nokukhanuka, 5 nesangabe, 6 lithi iBhayibheli ke lokho okungukukhonza izithombe. Phela ngicela ukucheckela lelizwe ngesilungu leli lithi nesangabe, isangabe lithini?
isangabe lothi ngake ngayizwe impendulo ngaze ngimcheck kodwa iBhayibheli malivezi sangabe ngayizwa ngumfundisi wami engizale ekholweni wakudala athi sangabe ukuyilala kufanele naloko kufe ngoba ukhona abazali abayinalayo abanye bathi bangabazalwane amen uyayithokozisa abanye bayithokozisa ngamavidiyo abanye bayithokozisa ngokubuka izinto engasile kodwa uma safa kanye noKristu kufanele naloko sikubulale haleluya yonke into engasile yonke into ephambene nethi yakho ukuthi kufanele ibulale angikhulumi ngeyokulala nje nendoda ungashadile angikhulumi nje umzala nempela kodwa uyajona hey Nkosi